Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. I was a president at some point in this country. Uzuma because akafundile ngakho economy. If the rand goes down, Uzuma. If we are downgraded, Uzuma. Akasekho Uzuma embusweni. Ubani manje? Kule insuku ezedlule sithola i-audio ekuthiwa ilikhile okusolakala ukuthi President Jacob Zuma ubekhuluma kuyo ne-National High Command yomkhonto wesizwe party. Kunezinto eziningi ayishilo lapho kodwa iphathi engifuna ukuthi sicaphune ukuthi sibheke kuyo yile engizoyicapha namanje akhuluma kuyo nge-DA. Once that happens, we take the DA out, end of the story. They don't even know that the enemy is planning that in order to collapse the economy. They don't know. Ngiyaqonda ukuthi i-ANC ikhipha i-statement mayelana nale audio. Yathi kona ayikho inkulumo baba nazo futhi nabahlela ukuba nazo noJacob Zuma ukuthi babe ingxenye ye-GNU. Kodwa ke iphathi engi-interested kuyo ilethi bahlela ukuthi kukhishwe i-DA out. Uthi uZuma la abazi ukuthi uma bengenza njalo kuzocollapse i-economy. Kanti yini le exhumanisa i-DA ne-economy? Iyona lento yenza ukuthi ngithi noma i-ANC isiphikile le statement kodwa lento eshiwo uZuma la ngizwe ibalulekile ngoba kunalento exhumanisa i-DA ne-economy. Ngiyacela ukwazi kwabazi ukuthi bangazisi ukuthi yini le exhumanisa i-DA ne-economy. Isizathu esenza ukuthi ngiyicabange lento ukuthi nogogo uZila uyishilo yena ngicela uzwe la. Helen, what will you be saying to the ANC tomorrow when they ask you why are you still here? You've clearly defined yourself outside of this GNU. If all the other parties in this GNU say, actually it's time for you to go, what do? Well, the interesting thing is that there were a whole lot of parties there today that aren't even in the GNU. So I don't know how the ANC is respecting the processes of the GNU. What we're saying is, from the beginning, we are in the GNU to stand up for South Africans, especially the poor, and to stand up for the voters that put us there. We've said that from the beginning. We negotiated a statement of intent that we have abided by to the letter all the time. The only party that has violated those clauses all the time is the ANC. They have defined themselves outside the framework which we negotiated as the basis for the GNU. We're going nowhere. And if the ANC wants this economy to collapse, they can see what they do about the DA, because it's the DA's presence in the GNU that is keeping what is still afloat of this economy. And the ANC knows that. Yabona nje qinisweni lilonke i-DA ihleli ngenkani ku-GNU. Yazi umlaleli ukokuzile la uthi we going nowhere. So if ANC want this economy to collapse, fanele keep DA. We're going nowhere. And if the ANC wants this economy to collapse, they can see what they do about the DA, because it's the DA's presence in the GNU that is keeping what is still afloat of this economy. And the ANC knows that. Uyabona mawuze statement esinje esisho ngeqholo uHelen Zille la ukuthi iDA iyona egcine i-economy ingacollapsile. iDA ukuba khona kweDA kwiGNU ikona okugcine i-economy ukuthi ingacollapse. Kanti uthi futhi mayiqhubeka uthi ANC iyakwazi nayo lokho. Ibuphi kanti ubudlelano iDA yenabo ne-economy? Na umbuzo wami engizibuza wona ukuthi kanti iDA inabudlelane buni ne-economy? Yazi la ubona khona iDA ayindawo. John Steenhuisen John bambuzile namuhla ukuthi endabeni yominister ucabanga kanjani mangase kwenzeka kuthiwa kuyareshuffle lapha ya kukhishwa uminister la beDA kungena abanye ominister kungamphatha kanjani lokho yena ukubona kanjani nje lonto le ikhona na possibility yokuthi kwenzeke into enjalo wayesephendula kanje? Yes, but if the statement of intent is torn up, then you don't have a GNU, and then we're released from any obligation in motions of no confidence, in whatever happens before Parliament. We'll be released from those obligations.
And I think that you will also know that the statement of intent talks about proportionality and the cabinet seats. Where are the cabinet seats that are going to be given to other people going to come from? Are you going to take from other parties and give away? Is the ANC going to give up some of their seats? Remember, all of these things are a delicate negotiation, just like any coalition in the world. In Germany, Japan, many of the other countries, it's based on the coalition agreement. The German government fell over a fallout in the budget. The Japanese government is negotiating around a budget. But all of these essentially at the end of the day come back to the agreement between the parties. You can't just simply tear up the statement of intent. It is the very basis and foundation, and the president's actions would have to be determined of that. Of course, he appoints and disappoints ministers, but this is not the unfettered and unconstrained position that you had when your party had a majority. The ANC is now 39% party, and they have to govern with others, and that governing arrangement is done on the basis of the statement of intent. Usho ukuthi lama political parties avote ne-ANC ukuphasisa i-fiscal framework, uma ngabe bebethenjisiwe ikhundla ezithize, amathuba ukuthi azithole mancane. Njengoba esho nje uJohn Steenhuisen ukuthi upresident uyena onamandla oku-appointa ama-president angayirishafla, kodwa ngenxa yokuthi akanayo imajority, abagavini bodwa basebenza ngokubambisana. So kune-statement of intent abasayini, okusho ukuthi ngeke azavele nje athi uyarishafla nje kusasa. Kufuneka ukuthi abuye ahlangane nabo ukuze phela babe i-coalition. Kodwa uma ngabe bengase besisusa leso statement of intent, akuzukuba nankinga, ngenza noma yini ayithandayo. Osho ukuthi-ke ANC isenkingeni. Mayifuna i-economy ukuthi ibalance, funa iphile ne-DA noma kunze noma kunje. Kubuhlungu ukuphila kwalama political parties amabili ngoba eyintweni 80% wezinto abakhuluma ngazo bayaphikisana njalo. I-DA iphikisana ne-ANC kodwa babusa bonke. Angazi mina siyofika ku5 years kuyobe kunjani. Uma kusewunyaka wokuqala lo akahlangani nanonyaka, kodwa igaba zokuqala zokubusa kwabo, ibudget yokuqala ukubusa kwabo, kodwa abahlukene. Mina nje into engikhathazayo ubudlelwano obukhona phakathi kwe-DA ne-ANC, phakathi kwe-DA ne-economy. Ngiyabona bukhona phakathi kwe-DA ne-ANC, kodwa ubudlelwano obukhona phakathi kwe-DA ne-economy ubudlelwano bunjani? Ayi onolwazi ngiyacela ngichazele. Kodwa uzuma lento ayishilo ukuthi uma bethi kufuna kukhishwa i-DA abazi ukuthi kuzocollapse i-economy. Kanti uGoguzile usho nje ulibeka ngembaba ukuthi ukuba khona kwe-DA kwi-GNU ikona okwenza ukuthi i-economy ibe yilento eyiyo. Ukuphuma kwayo izocollapse i-economy. Ne-ANC yakwazi lokho. Sicaphuna ivilo enye elandelayo. Meeting with the African National Congress last week. We're scheduled to have another one with them tomorrow at 11 a.m. here in Johannesburg, where we'll obviously pick up our last conversation where it left off. I would just say, however, that moves to remove the DA from the Government of National Unity, given the current geopolitical landscape, I think would be a very, very damaging thing for the South African economy. I-DA ke ne-ANC namuhla njengoba kulesihlanu bahlele ukuthi bazohlangana ngo-11. Sizozwa ke ngabo ukuthi i-meeting yabo ihambe kanjani ngoba sizwe ngoGoguzile ngomhla ka-23 ngaphambi kokuba nje uminister a-announce indaba yokuthi i-VAT le bekufuneka ikhuphuke ngo-0.5% lekisakhuphuka. uGoguzile usazisile ukuthi ama-lawyers ka-minister axhumane nama-lawyer wabo bathi no abayise clear out of court indaba yabo. Yingakho ngithe mangenza ivideo izolo ngathi isisindo ama-lawyer ka-minister sibonile mayibheka i-case epresentwe advocate uNcoka Ithobi we-EFF no-advocate lo bekamele i-DA ukuthi no inesisindo amathuba ukuthi icala mhlawumbe lingase lemvuno uminister. Base-ke benza lento abayenzile kwase ngathi bancoma bonke i-Action SA. Konke kwase ngathi incoma i-Action SA. Uyazibuza nje ukuthi okay, why bengayihlalanga phansi lento bayixoxa ngoba phela uminister wayishilo enkantolo, i-affidavit yakhe enkantolo iyasho ukuthi he had no intentions ukuguqula isinqumo se-VAT. Kunevideo engiyibonile la
Ngizogcina ngayo le video, ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho ngayo. Musu uyilalelile nje. I see the ANC, I see a new political realignment, more around values and away from old historical divisions. I see the moderates within the ANC and the radicals within the ANC getting separated from each other. The war will be who gets the trade name ANC and who forms a new party. But I see a split coming, whether it will be a series. Ngiyafisa ukuthola inkulumo ephelele ka former president walelizwe wayomholi we-National Party u-FW de Klerk. Ngizwe kahle le nkulumo yakhe, kodwa ama-predictions wakhe anjengoba bekashilo. Ngempela uJacob Zuma uphumile wafoma umkhonto wesizwe party, basala abanye ku-ANC. Kodwa nje ama-predictions wakhe anjengoba ewashilo. Kazi yini le ayeyibonile? Ngiyazibuza nje namanje ukuthi yini le ayeyibonile. No, bengithi angikulethele nansi video. Sithi nansi ANC ayina choice ngoba i-DA inobudlelwane ne-economy. Uma kanje ANC yazama ukukhipha i-DA, e-economy izocollapse. Mangiqala ivideo ngiqale ngoZuma, ethi uZuma kwakuthiwa ngoba uZuma akafundile ingakho i-economy nje. Usho ukuthi nangaleso sikhathi kwakungesekho ukuthi uZuma akafundile. Kodwa ingoba bakhona abantu ababenobudlelwane ne-economy, okuyibona babe-decide ukuthi i-economy bafuna ime kanjani. Angifuni ukuphawula into ey'ningi ngoba anginalwazi ngazo, kodwa le nto lezi zenza ngibe concern. Ngiyacela-ke mhlawumpe wena ungangilekelela. Ibuphi ubudlelwano i-DA yenabo kanye ne-economy? Ngiyafisa ukwazi lokho. Uma ngase ngazi lokho, mhlawumbe noma ngingakhululeka nasemoyeni. Ngiyangizwa kuthiwa umuntu uma ekhululekile emoyeni uyakhuluphala. Mhlawumbe nami ngingakhuluphala. Khuluphaliswa ukuthi ngiyabuqonda ubudlelwano obukhona phakathi kwe-DA ne-economy. Ngale kwalokho, mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.